uNdunankulu wakwazulu Natal utuse ungangezwe lakhe ngokuba isibani sobunye nozinzo kulesifundazwe. Lesifundazwe sike sagubuzelwa udlame lwezombusazwe phakathi kwe-ANC ne-IFP odlameni lwadlulwa nemphefumulo ebalelwe inkulungwaneni ngama-20. Uzikalala uthi ubhejane iphuma esiqiwini ube uphawu lobunye nokuhlanisa inhlanga zakuleli. Bekuyena ngqala butho kumbe osihola phambili kuko konke okumayelana namasiko esizwe, kodwa futhi kuthina ube isimbolo yawo wonke amasiko namagugu esizwe sakwaZulu, ube uphawu lobunye kwisizwe. Uhulumeni wesifundazwe unxuse uhulumeni kazwelonke ukuba isilo sitshalwe ngomngcwabo ozosingathwa umbuso. Siqhumene nehhovisi lika-President, umengameli wezwe, uPresident uCyril Ramaphosa ukuthi kusingathwe ukubekwa ukutshalwa kwesilo ngendlela yesithunzi ehambisana neye-state funeral. Okwesibili, sifisa ukuthi ke sazisa abantu beprovince ukuthi from now singena esigabeni sokulila. Uzikalala unxusa abantu bakuleli ukuba baqale bazilele isilo samabandla nokuthi ngolwesine oluzayo kube usuku lomthandazo ukuhlonipha isilo. Uhulumeni uzosebenzisana nendlunkulu ukwenza amalungiselelo okutshalwa kwamdlokombane. Izindaba ze-SABC nginguvusi Khumalo eThekwini. Donga kwapheka uZulu ivukuzane evukuza ubusuku nemini yabona ngomama osabandebeleni ubhejana odlaba kayise phuma esiqiwini kade bekuvalele ungalonde ngakhabela hayi ngangazawuyise yebo sigqutswana sabathi bakwalula ndaba kuphelele ingulini.